Abo babe. Uyakhala. Thula sithanda. Thula baby, thula. Hayibo. Ngiyakhala yini? Asikhala. Angikhali. Asikhala, thula. Asikhala. Thula baby. Ay, ngathi ngiyabuya kuzogqamisha. Ay, sengazambulala. Ay, sengazambulala pho. Ay ke. Singa uyakhala indoda ayikhali le mapha. Hayi indoda ayikhali. Aqine indoda. Indoda ayikhali nje. Indoda ikhalela ngaphakathi. Indoda ayikhali le mapha. Ngiyabuya mfethu, ngiyabuya kusayochaza. Sengazambulala kanjena phela bulala. Thula sithanda. Yesinqama indoda. Aqine indoda. Musu ukukhala. Okay. Indoda ikhalela ngaphakathi. Okay. Ngiyabuya ngisawuchaza. Imagic, aqine indoda. Nawusufana nosinqamo manje, uyakhala. Awuyaqine Magic man. Awuqine amusa ukutetema ndoda. Hayi. Hola mama. Uyakhala yathi. Ngiyakhala. Umbone isibambulale kanjani? Ubulale kabuhlungu. Ubambulale kabuhlungu mfethu. Ubulale kabuhlungu mfethu. Madoda. Nani ngiyakhala yini? Singamkela mfethu. Ubulale kabuhlungu Yabona noSipho into elothi ngithi ngicela ukubona ukuthi ngithatha isinqumo yabo. Manje yabothi abo lento yethu mina nawe nje angazi asiconnect ngathi nginowaya nje ongavumi kahle ukuconnect yabo. Manje ngithatha isinqumo sokuthi yabo ngcono sihlukane. Nalokho ngikuzwa nawe ke mina. Suka phansi umesa. Kodwa noSipho ngempela Bona ngifuna ukuthi sihlukane mina nawe ngwavele lento yami nawe nje ayihambi kahle. Unawe uyakubona lokho. Kahle nasingama ngitshela ukuthi seliphelile uthando lakho for mina. Usho kanjani? Ya wona noSipho. Wayibeka nje esikhonkosini ngqo kunjalo. Lungile phela. Sisebenzisa olami nami sakona. Sothandana ngolami. Jesu! Awusho kahle vele wena yenenze ukuthi uthi mina ngihlukane nawe. noSipho mfethu. Abokuthatha mina ngilwangithandana nawe nje. Angigeni lutho empilweni yami. Awukho progress. Ngathini? Awu-edivile uthando lami nawe. Jesu! Awenzi lutho mfethu. Uyachetha nje usuku lonke. Manje ayikho ivule edatha lami. Njengoba ngithandana nawe nje. Wena iphinto iprogress ekhona empilweni yakho. noSipho, unawo matric. Ayibo, anginawo. Unandaba no matric, anginandaba na matric mina. Nanginozuma ngopresident angina matric. Yabona into engikhuluma ngayo. noSipho. Uyasebenza kodwa. Umsebenzi nje uyawufuna kodwa ubheke nje. Ngizosebenzelani? Ukhona nje wendoda yami uyangiphi imali? Jesu! Umsebenzi kudingelani?
Uyabona into engikhuluma ngayo? Awulethi ivele empilweni yami. Kodwa mina nje ngiyekwenza la yonke into. Kahle noma uncigazi lami nje. Umuncigazi lami kuphela. Awungitshele yini uplana for ifuture yakho? Plan ukuthi ubheka ngiphi imali. Hambe nge-spa, thenga massage, ngibe right, thenga makeup kit, thenga weave, ngibe right nje nami ngislay. Jesu! Yona future nje onayo le. Awungitshele. Yini oyenzayo ukuze uthole imali oyisebenzele wena? Hawu babe, ukuthi ngibe loyal kuwena, ngikuvale uma ungidinga, uzohleza ungithanda, uhlezi ungipha nemali mangidinga so. Manje uphila ngamandla ami kuphela nje. Engase uNkulunkulu nje. Avele nje ehlisa ibhayibhi, avela ngithathe nje ngife. Uyokwenza njani? Phela into simple kabi leyo. Ngizoqhubeka uma umunye umuntu onemali ozongispoila njengawe. Jesu! Hayibo. Manje manje unofuna ungitshela ukuthi ngizophela ngamandla amadoda nempilo yakho yonke. Kungena le, kufike le. Kuphume le, kungene le. Impilo yakho yonke nje angeke sisi. Yabona ukuthi ngwalelana. Awulethi uvele empilweni yami. Andibuka ama-reason ngakho mangithi ngiyakwala athi wonke nje ayayibhedela. Awungitshele-ke manje sisi. Engase nje ngikuphe nje 10,000. Ngenza umuzi ngisinako 10,000. Enza something nje ezoba valuable empilweni yakho, mhlawumbe ngiletheni imali noma nje impilo yakho ithuthuke nje. Yini ongayenza? Awazi ngibuza into esimple. Futhi bonge ku-ede noma u10 womunye ngaphezulu lapha incane phela imali eshoyo. Kodwa athi ngibo la ingaphuma iPhone 12 ya. Vele 14,000 yabo. Ngithi iPhone 12 faka lapho i-TV 32 inch. Jesu! Ngiyazi mhlawumbe kule encanyane esele kahle. Sedakwa straight. Yona into nje ongayenza le ngalo mali loyo. Phela nje. Ikona lokho ongakwenza. Hawu kuphela yini eshoda lapha ngcono wehlapha uthe ungipha lapho o50 kanje yabo wala bengashana noma ibhaye endlini ngazi ukuthi mangidakwa endlini hayi indaba yolongiphuma yabo. Yona future le. Uyasibona zaso ukuthi ngikwale. Mina ngizophila nomuntu onefuture nje. Kanti ku wrong yini ukuthi ngiyayiphilela nje Ngamandla ami. ya ngamandla kuwena indoda lantu bandoda mina. Jesu! Uyabona ukuthi ngikwalela noma ubona? Asi simama. Le ngikhathele wena wena. Kunini ngibezelela wena? Kunini? Wena owami wena ungihlukane nawe. Ngeke. Sohlaliswa ukubona sana ukuthi ufeke mase siyahlukana.